Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela wena muntu osekade uhamba uBabu Dokotela nosafisa ukuhamba uBabu Dokotela. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha uyawazi umuthi usesiza abantu abaningi. Ingabe uphakamisa umsebenzi ufuna into yenhlanhla ufuna into edonsayo isigubhu into yomsebenzi into yemali uBabu Dokotela unakho konke lokho ungamethemba ungathembela kuye uBabu Dokotela. Mshayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. uBabu Dokotela usesiza inqwaba yabantu nawe eyakusiza. Siyabingelela Babu Dokotela ubaba wesizwe baba udla kamnandi kanjani nje. Ngeke ngiyeke futhi nyami ngidepuli ikheke ngapha into engimele ileyo nje mabuya akazi ukuthi ngiziphume emsezini ngizodepuli ikheke nje madoda ashadile ngathembekile. Sibonga kakhulu isupport esinika ningababukeli namhlanje siseke kwazile futhi siphinde sakhe nansi i-channel yenu sinithumelela ama video. Sibonga yena nalabo bathi bafuna ukufika bezoshutha, they can always come with money at hand, imali esandleni ushutha kamuva. Sinomakhosi lana osuka enyangweni endaweni yaseMthwalume. Namhlanje sike sambona endaweni yaseMzimkhulu uzobe sesichazela nokuthi eMzimkhulu kaNyuswa kade yokwenza. Makhosi awubingelele musu siyasichazela sakwazi. Ngiyabingelela Babu Dokotela, ngibingelele nababukeli abami ngibathandayo abahle. Lapha yana eMzimkhulu Babu Dokotela senza umsebenzi ohlangene nabangoma abafuna ukugeza umngoma, abafuna ukugeza izithunywa, abadinga imali Babu Dokotela. Sidinga labantu abafuna ukukhuphulelwa inhlanhla Babu Dokotela athi umuntu Makhosiu Cele ifuna into ephilayo, ifuna into enhlanhla. Sisiza bona ke lapha emfuleni Babu Dokotela. Emahlabathini kunendawo lapha emahlabathini kaNyuswa kunedamu obonakala kulona. Lapha edamini bokwenza njalo. Lapha edamini Babu Dokotela ngidinga labantu abathi banamabhizinisi. Makhosiu Cele business lami liyawa. Makhosiu Cele ngebusiness ngiyabona ukuthi selizowa. Noma ngifuna ukuthi ekufikeni lizeliwe. Sidinga bona ke lapha edamini sibakhuphulele. Andiphosa abantu edamini bangisaphumi kuzokuzothwani. Hayi Babu Dokotela siyasebenza lapha Avislani. Yes ngizosho nje ukuthi Babu Dokotela lapha eMzimkhulu nasedamini. Ngidinga abantu abazi ukuthi bafuna ini. Ikude lapha Babu Dokotela. Hayi ukuthi lekelele segceke. Ikude lapha Babu Dokotela. Uma ngiyahamba ayindaba okudlala. So ke azi ukuthi Makhosiu Cele ngiyifuna lento uyagibela ayiphathiswa wena ogibelayo. Ngihamba nawe ngiye lapha. Angifuni umuntu odla ngesikhathi sami Babu Dokotela. Ngifuna umuntu othi Makhosi ngiyifuna lento. Ngiyifuna lento ephilayo. Makhosi lana ngifuna ke singene emsenzini owenza kakhulu osudume ngayo uthi lento ihlala eduze komfula ifakwe ebhodleni lemayonnaise awusithi usikhele phezulu. Siyakhona lapho ke emfuleni. Uyabona le nto Babu Dokotela basizile abantu. Ibasize kakhulu le nto leyana thola nje ibhodlela lemayonnaise uze Makhosiu Cele. Omunye uzobuza athi Makhosiu Cele isithwalo yini? Sichazele yini? Akusona isithwalo Babu Dokotela. Sikhuphula inhlanhla. Awukhuphula inhlanhla. Ya sikhuphula inhlanhla. Omunye abuza ukuthi isithwalo Babu Dokotela uMakhosiu Cele lesasenzayo sembuzi. Cha akusona isithwalo. Yes inhlanhla nje wena udinga ukugezwa ngomswane wembuzi. Ibulawele kuwena. Ibulawele la kuwena. Uthola ukuthi yathwalisa. Cha ngithwalisa Nkosi yami khuphula inhlanhla. Kunomehluko Nkosi yami. Kunomehluko ukuthwala nekhuphula inhlanhla. Yebo kunomehluko. Kunalelo mbolo emali olakhaya othi ufuna ulichithe edliwe zenkukhu olichaza kancane dlozi. Lela lumbo Babu Dokotela fanele uthola inkukhu. Khona le nkukhu ekuthula ngithuthu lezi zimhlobo. Funa uthole zona ke silenza ngayo ke. Into edala siyenze ngale inkukhu ingoba inkukhu Babu Dokotela uyazi ukuthi moyiphekile iyashesha. Okay. Yes inkukhu ayifani nenyama yenkomo. Yabo nje inkukhu nje moyiphekile 1 2 3 seyivuthiwe. Oloko kula mthuthu kuyashesha. Kuyashesha. Yingakho ke nemali izoshesha kuwena. Zonke into zakho zizoshesha. Uzobuza ukuthi umunye waya ekhasini wakfonela kodwa agcine ekhuluma noThwaso Cele wamtshela kodwa imali ayiwena kangani imali. Uthini kulabantu abafuna ukuya ekhasini uthi mase bekhasini abafonele wena noma bafuna uThwaso Cele? Bangamfonela uThwaso Cele nginankinga.
Okay. bangangifonela futhi mina Oyichaze wena gogo lento. kodwa uma esekekhasini ungangifoneli Babu Dokotela uthi Makhosiu Cele ngisela ekamerweni lami ngicabanga ukuthi ngiye ekhasini ngeke ngisize mina lonto Ayikusizi lapho. ayingisizi Babu Dokotela ngoba ngisuke ngibhizi nabanye umsebenzi avumile mina ngidinga ukuthi uthi Makhosiu Cele yabo manje ngibhekile umshini ngiyakuwona Makhosiu Cele bese ngithi mina ke enza u1 no2 no3 naki Yini lento utikolosha amafutha yini isigqaba yini lento mase singena kotikolo sesekuya ethwalweni ibhodlela Babu Dokotela ibhodlela nje lenhlanhla wena Makhosiu Cele azokunika lona bese uyangifonela nami khona ngizokwenzela kona okay ngalesikhathi ubhekile umshini ngithi yami mina ngizokwenza something wena fona mosuke eduze kumshini afona yena afona Makhosi kunomuntu manje othi ingane yakhe iyathwasa kodwa usebona indlela esekwenzeka ngalo njalo uma efikile ethi uzobheka undodakazi yakho kuthi uphume nogobela bayogrossela abathwasa njalo nje uphume kwenzekani uyathwasa uyajola la uzokhulelwe uthini kubantwana kuningi ke lo bamdoda into esenzeka la yonke into esenzeka ogobela abadlala ngeingane ngithi ayihamba iphume lo ngane iye kwenye indawo noma abiya kuphi noma iza nguMakhosiu Cele izoyithola indawo izoyithola ikhona ikhona Babu Dokotela ikhona izothwasa futhi icacisele nje gogo uma kuthi uthwasa ku boyfriend akeze kuwena shiye phansi boyfriend akamshiye phela Babu Dokotela ngoba ayikho vento abayenzayo bathwasisana wengeve ezothwasa bona babezojola bathwasisana cha akona ukuthwasisana ukhipha umuthi ukuthi phahla nilaphane ngendlela enilaphana ngayo mase nijola sekumjola sophumula oqala Babu Dokotela nje into efuna ukisho uma ngabe mase nithandana noma umuntu wesilisa mase ebambe wena thwasa uswe ithongo sediniwe lapha into engahlangani loyo uswe sengcolisile lo muntu kukhona ke ongenankinga nalokho ngifuna silungise njengoba manje njengoba kuthwasiswa abantu sebethwaswa kakhulu abayimathwasiswa yinyanga nje ezifana noBabu Dokotela engaze yithwase indawo kunjalo impela uyamfica uhlangana eBrea uthithiza ngemva kwakho ufaka isidlukulu uhambe umcoshisa imithi uthini kumuntu othwasa enyangeni noma esangomeni akusosangoma verse enyangeni engakazi thwasa indawo enali ibhuku ngoba sebeyalithenga lela bhuku lokuthwasisa sebeyalithenga ayadayisa Babu Dokotela ayadayisa verse akhona isitolo siyalithenga bayadayisa ngale mgaqweni udlula nje kuthiwa libhuku yebo Babu Dokotela ngithi into enjalo Babu Dokotela yimbi ngoba lo muntu ayikho into azokufundisa yona ngoba akazi lutho kubhaliwe nje ebhukweni ake siyeke indaba yebhuku asikhulume ngolwazi ngoba phela uma uthwasile kunolwazi uphuma nalo enyangeni funa ikutshene phela inyanga ukuthi la senza ukuthi asikhulumi ibhuku Babu Dokotela into yokugcina ngiyogcina sophothulile yes into yokugcina ake siqale la nje sisaqalana uzofona ethi Makhosiu Cele awukho busy kuphazamise ngifuna ukukhipha lethwase yiko nje uthenithi kwenziwa kanjani esekheshe hayi umdlalo Babu Dokotela ngithi lo ngane leyo nje ayibona ukuthi yenze njani ayiphume mayiphume yikuphi ize nguMakhosi ukhona Makhosiu Cele hayi ngikhona futhi abanye ogobela ngiyabagoba nje babuye bazothwasa mina ngithwasisa ogobela mina athi ugobela hayi mina ngagcina ngena ngeimbuzo ezu2 yebo ngiqedelele Makhosiu Cele ngimkhuphule angakwenza lokho Babu Dokotela ngabufuthi sesizovala sikhuphule nanka amafutha emali udumo lawo kuthiwa ngoba bathi bafonela uMakhosiu Cele wathi uthwasa angasaphele kulenyanga uthini kwena akhona Babu Dokotela amafutha kade u3000 sewu2.5 ke manje bane u2.5 ya 2.5 Babu Dokotela iyasiza amafutha unebusiness awunalo uthi Babu Dokotela kade ngangihamba angisizakali izinto zami azilungi imali ayihlali udinga lamafutha ngiyabona ukuthi nginamanzi amnyama yonke into yami ayilungi udinga lamafutha awusiningi inamba bazokuthola kuyona Dlozi inamba Babu Dokotela is 078 50 77828 Babu Dokotela babesizwe ujabulela umfana omhleke nje kehle ngokusiyabonga siyabonga Babu Dokotela sibonga kakhulu amen
Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela, wena muntu osekade uhamba uBabu Dokotela nosafisa ukuhamba uBabu Dokotela. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Uyawazi umuthi. Usesiza abantu abaningi. Ingabe uphakamisa umsebenzi, ufuna into yenhlanhla, ufuna into edonsayo, isigubhu, into yomsebenzi, into yemali. uBabu Dokotela unakho konke lokho. Ungamethemba, ungathembela kuye. uBabu Dokotela, mshayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. uBabu Dokotela usesiza inqwaba yabantu, nawe eyakusiza.